Ngiyabingelela umphamu kwakho uSister Mthimkhulu eNkonjeni Isibhedlela, uchampion wesibhedlela saseNkonjeni. Size la kwaKhumalo ukuletha uthando njengabasebenzi baseNkonjeni. Siye sikwenzeke lokhu njalo ngenyanga makuyinyanga u-August, inyanga besimame. Sambisele noma ngabe ubani odinga uthando. Njengabantu besimame-ke siye selulele kuthando lwethu kulaba abampofu nakulaba abadingayo. Ngokudlule nje besikade siye khona le enduneni uMbatha eMhlahlane kwaNgobese. Kwase kuthi-ke kulonyaka-ke uNkulunkulu wesesikhomba ukuthi size kulo mndeni sizokwabelana nabo uthando. Asilona iqembu lepolitiki, asilona mhlambe abathunyelwe ngabathile, sikwenza nje ngothando. Since phela uma ngabe singamanesi siwukukhanya emphakathini, siletha ukukhanya. Esithi-ke kuleyo mizi le emnyama ecishile okulelwe kuyo sifike-ke thina sizonika ithemba nothando. Siqhamuka emndenini engafani. Thina nje sikubone kuyinto efanelekile. Iningi lethu masiye sithi siyaxoxisa ndawonye, sikhuliswe abazali vele bebengathathi ntweni. Nathi besiphila ngakho ukwenana, ukucela, ukuphiwa, ukunikelela, ukusibona nje sesingama-professionals namuhla. Nathi-ke sikwenza ngalelo themba ukuthi iy'ngane ey'qhamuka emndenini engathathi ntweni namuhla akuzukuhlala kunje. Kuyohambe kuhambe mhlambe in 15 years, 20 years to come, bobe nabo sebesiza abanye. Ukuhlupheka akukhona okwangunaphakade. Kuba kwesikhathi nje kwendlule ngoba sikuchazele nje ukuthi nathi into esikhule ngayo ukuthi umuntu mexakekile alekelelwe umphakathi nalabo abasuke benamandla ngaleso. Siqhamuke emndenini engathathi ntweni. Kwayithini isilekelela imindeni yethu ukuthi namuhla ibe nesinkwa etafuleni. Sikwenza ngokuthi ngelinye ilanga siyazi ukuthi kulabantwana obabonayo manje, ngelinye ilanga nabo bobe sebengoprofessor, sebengodokotela, bekwazi ukushintsha izimo zakubo zokuphila. Izimo ey'fana nalezi izimo nje endlulayo. Uyothi na uma ubuya in 20 years to come, ngeke usabona lo muzi lo ubona namuhla, kobe sekuyisabhabha. Ngicabanga ukuthi kumele kubize kuqala umuntu onothando lomphakathi nonobizo ekwenzeni lento ngoba akuyona into elula. Kwabanye uthi uyafika ukuthi guys nginombono kanje ngisacela sihlanganise izandla. Umuntu akubuza ukuthi abayiholi yini igrant, abawutholi yini u-350. Thina nje esikhule ey'mweni esaziyo ukuthi kuyangena lokho kusuke kungena ekhaya kodwa kungafiki indawo. Siye kodwa singabalaleki laba abasi-discourage-ayo. Ngoba vele kahle kahle u-350 nempesheni akwenzi lutho empilweni yomuntu onomndeni. Kusuke kuwukuthela nje amanzi emhlane wedada. Mongathi umuntu ungambalela ngokuthi kumele aphile ngo-350, aphile ngegrant, aphile ngempesheni. Nabo isimo ngaleso sikhathi abasuke bebhekene naso bangakwazi ukusishintsha. Kodwa hhayi ukuthi sengeze salula isandla nxa ukuthi umuntu uhola impesheni noma uhola igrant. Ngoba ngisho nje ukuthi kufuna umuntu onothando lomphakathi nonobizo kulento ngoba kokunye kuye kubuke sengathi mhlawumbe ufuna ukuyithathela lowo 10 rand umuntu awukhiphayo noma usufuna ukuyithathela lowo fish lowo muntu asuke ethi unikela ngawo. Kubiza nje ukuthi uthanda umphakathi, uyinikele, ubekezelele. Wokugcina ngingathi nje ngoba sesifikile la ekhaya sengathi uNkulunkulu engabenzela umusa, abaphe namandla, abanamandla. Kodwa ngokufisa kwethu besinesifiso sokuthi kuthi mhlambe kushaya uDisemba this year kube sekukhona umehluko noma sekukhona indlu eyakhiwe yithina ukuze mhlambe nabo bebe nokhisimusi omnandi. Kodwa-ke ngokukholwa nanokuthemba uNkulunkulu uzosenzela, uzosipha ngoba nje nalokho kula akukhona ukuhlakanipha kwethu, akukhona ukuqonda kwethu, kepha kuba umusa wakhe nje. Kwahlangana nje izandla zahlangana kwaphuma lokho. Siyethemba ukuthi nezandla zomuzi noma zendlu zizohlangana. Mhlambe ngoDisemba nabo bobe behleka njengemindeni yonke.